Hayi cha men are special. Uyedwa othi sisi awufuni uku-adoptha enye inja yesi-4. Hayi mina sisi ngingajika nje ngibe yinja nje khona manje uzongilanda. Sisi, are you not looking for another dog? Sisi, can I be a dog for you? Sondela life graduate. Iyangishisa. Hayi ngiyazibuzela nje. Ungalala nenje embhedeni uyithengele ibhedi ngemhlophe qwa uyenze i-manicure uyenzele i-breakfast endlule angazi noma ngizothi endlule yabantu noma ngizothi endlule yani. Lalela, if awungazi igama uZandi Sibongo Mfeka uMalandle lo lwandle kalwela lezi inkonjane zonke zihambela le kude phezulu. Lalela sondela life graduates, nayi indaba ingishisa, nayi indaba kade yayingishisa ngithule ngibuke ngithi ngifuna ukubona isiphetho sayo kodwa cha engathi ayinasiphetho iya phambili kuphela. Sengize ngathola indaba phezulu kwendaba ngani. Lalela, do DM me, do follow me, like, comment and subscribe and share on this video. Let me introduce you to something that has caught my attention since last year nje. Mawuphakathi unyaka on TikTok. This page has caught my attention and I've been following. Ngokukhulu ukuthembeka ngoba bengifuna ukubona ukuthi kahle kahle kwenzakalani la. Angoyithola impendulo namanje, kodwa mhlawumbe wena uzoza nayo impendulo. Let me introduce you to the story. I hope you like it. Let's engage down below. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi Sibongo Mfeka uMalandle lo lwandle kalwela lwezi inkonjane zonke zihambela le kude phezulu. Do join. Thina nje la eThekwini sengikhulumela iTheku nje ngifuna ukukhulumela abantu abaningi nendawo eziningi engingazazi engakaze ngibe kuzona ngaze ngiwitness lento kuzona kodwa nje thina la eThekwini lo mkhuba wokuthatha izilwane zasendle noma izilwane nje in general esizisabayo ezisabekayo esizazi zihlala eminyango sibona umuntu esiseseza isilwane esenza into esigona esenza into especial asiphathisa kwengane saqala nqa ukuyibona ngalo bhuti owayezibiza ngemali encane ehlangene. Angifuni ukusho amagama abantu ngoba ngingaze kuthiwe ngithe ngiboshwe gama lo muntu inkomo kanti mina anginayo imali yenkomo futhi nenkomo anginayo. Saqala ukubona ngalo wabhuti lo waya eseseza ama-python amakhulukazi, the white ones la kuthiwa ama-albino pythons amakhulu, izingqovungqovu zama-python into ezinamakhanda the. Lama python ngicela ukutshela muntu ukuthi ayedla izinkukhu zase-Woolies. Ngikhumbula kahle ngaso sikhathi lo wabhuti lo esadumile ngangisasebenza e-MUT at that time. At my very earliest entry level of my career, ejola nomunye udadewethu esasisebenza naye e-MUT ejwayele ukumletha ema-ofisini ehamba ngengqovungqovu yey'moto ey'nkulu eziphakeme ezama-double cab. Ngitshela wena yonke inhlobo yey'moto leza zinto zakhe zihlala kwi-dashboard zithi mukuthu. Fika ama-students ebungenye ethe ngci uzuzibuza ukuthi kwenzakalani uma uthi uyasondela kubukwa lezi ezinyoka. Kuyenyukela kancane kuyenyukela manje abanye babhizi nezinja. Uyabona-ke ngiza nayo ya namhlanje indaba kudala ngiluke ngiyibuka ngithule ngiyicwaninga ngiyicubungula ake ngiyilande ngala ngiyilethe ngala. Ngiyazi nina ngeke niwakhuluma amanga, ake sihlangane ku-comment section ngifuna ukuzwa ngani ukuthi nicabangani, uthini umbono wenu ngalama-pets esiwajika siwenza abantwana. Life graduate, sondela. Le ndoni yamanzi esiyibonayo-ke la esithombeni igama layo uRain. uRain unezinja zakhe ezintathu ahlala nazo endlini. Lalela, ngiyakuchazela mina ukuthi lezi zinja lezi zine-bedding yazo, zinendawo yokulala entofozelayo, zinama-couch azo ezihlala kuwona. Lezi zinja izinja ezi-special ezenziwa i-manicure. Uyabona wena njengoba ethi le boyfriend yakho nje ithi uma ngabe uyincenge kahle yakupha u-500 kulo 500 ubusu uyanconzula u-250 uhambe uye kulabo sisi abamemezayo lapha sondela munu uzokwenza inzipho sondela munu uhambe uyoncenga lapho nkosi yami-ke ufake ku-acrylic wakho loyo onombala ozoquthuka within 2 weeks. Hhayi cha, not lezi nja. Lalela, lezi zinja lezi zine-bedroom yazo, zinobucwebe bazo lezi nja, zinamakhabethe azo athi zona la kuhlala khona i-jewelry yazo. Lezi zinja lezi, izinja ezi-special
Inja nenja ine-drawer layo, inja nenja ine-set yayo ye-manicure, inja nenja inesibuko sayo njengoba uzibona nje izibuko zintathu, leza zibuko lezaya according to ukulandelana kwazo leza zinja lezi, esikhulu esale endala, esiphakathi esale enye and then esokugcina esale enye. Ake sikhulumeni-ke ngokuthi lezi zinja zidlani. Ekuseni nje mazivuka lezi zinja zidlani. Hey! Lalela. Lezi zinja lezi zidla i-breakfast wena ongayidli nokudla. Angazi ukuthi steaksini lesaya, kodwa nje uyabona ukuthi it's an expensive cut of meat leyaya. Akuthoselwa kumuntu muni, wakugrillela umuntu. Uyabona futhi ku-healthy. Ku-healthy, akuthoswa, kubilisa, akugxaphisa, cha, akatatazela usithandwa. Usithandwa lo wenzela izinja zakhe ezintathu, amaqanda side up, isteki esi-medium rare, ama-veg, ubonile lapha kune-butternut kwaqotshwa. Lezi zinja ngicela ukukutshela ukuthi zidla isinkwa esimhlophe. Lezi zinja lezi. Lezi zinja zidlela emapletini abantu la edlela kuona abantu lezi zinja. Ngendlela lezi nje ezisikhetheke ngakhona, uma ngabe sekuthiwa dinner time lezi zinja ziyameshelwa, zimeshelwe i-butternut. Ngizwanga ngithi mina lezi zinja zidekela itafula, wagcina Ugrilwe i-turkey, the whole turkey. Tshela mina nje i-turkey libiza malini ewulisi? I-turkey nje silidla ngokhisimusi, i-turkey abanye bethi abalazi nokuthi li-taste kanjani. The whole turkey lezi zinja. URain noStan noShaw amagama lezi zinja, ziyacatshuzwa lezi zinja, ziyathandwa lezi zinja, ziyamasajwa lezi zinja, ziyagezwa lezi zinja, zenziwa i-manicure lezi zinja. Lalela wena, lezi zinja ziyagonwa, kulalwa nazo embhedeni. Usisters makasebenza, esebenza from home, kwenzekile waposta, azisuki kuyena futhi nje khona le netoto ehlezi namathele ngci kuyena. Mhlampe it's my observation njengoba ubona nje lapha, this was their Christmas last year 2025, uChristmas wakhe nezinja zakhe. Lalela, ugirl akaqomanga, akanandoda, akana boyfriend, akana roommate, uhlala kwakhe nezinja zakhe ezintathu, azidotosayo, azinonosayo, azibotobotozayo anytime, every time, however and whenever she feels. Uma ke ayoshopha, lalela, lezi zinja ziyaxutshwa, iyakhanyisiswa le nja le, ixutshwe. Hayibo, angiyazi lento mina. Kuhlukene imibono ke ku-TikTok. Uyabona kusithandwa mega poster, akajwayele ukuposta all the time, uposta nje once in a while, enza lezi zinto zakhe nezinja zakhe. Ngicela ukukutshela ukuthi each and every video yakhe, ayikho i-video lapha less than 500k views. Ama-video wakhe mega postile sha 1 million views in less than 2 days. That's how much people are so curious and fascinated about this lifestyle ephilwa yilo sisi nalezi zinja zakhe engaqondakali. That's how much people abanye bayastressa, imbono ihlukene lapha. Omunye uthi angikaze ngayiphila i-soft life ephilwa yinja. Yo, izinja sidlula izinja nge-soft life. Hey, izinja zidla i-breakfast esingayidli. Hey, hayi ngeke ulala nazo lezi zinja. Hawa, ungeke ungafa fi uthwele ngalezi zinja. Hayibo, kuhlukene imibono ku-TikTok ngalezi zinja. Lezi zinja zinama shampoo a-special, lezi zinja lezi. Ziyagqoka, zenzelwa i-shopping lezi zinja. Ayibo, angizange ngiyibone into enje. Kusahlukana imibono kunjalo-ke. UMiss Rain lo nezinja zakhe. Kwakhona le comment engiyiqaphela ukuthi njalo usisters masihlangana lapha kwi-comment section kule page lalo dadewethu, usisters is always commenting into eyi-one all the time, and I was curious to know. Ngaqala ngayilandelela and comment ahlele isho ukuthi ayi lo ulala nazo lezi zinja. That's comment number 1. Comment number 2, mayiqhubeka i-comment yakhe uthi we once had a cousin like this. We thought ukuthi she was living a soft life only to find out ukuthi kanti uthwele ngezinja. Ngaloke ngiyilandela le comment, hayi ngaze ngamdobha umuntu ngathi ake singene ku-comment section, asingene ku-DM, asingene ku-DM, sengiyafuna ukuzwa le ndaba ukuthi ukhuluma ngani. Wathi yeyi wemalwandle, lalela mina ngikuxoxele.
Thina, we had a cousin that we were looking up to. Sasicabanga ukuthi cousin has made it in life, uphila a soft life, uhamba izindawo ezi-expensive. Ngicela ukutshela ukuthi izinja zika cousin, yena-ke uthi wayenenje yedwa cousin. Uthi cousin everywhere she goes wayengahlukani nezinja zakhe, ngisho kuthiwa kunemicimbi kubo wayefika nayo le nja yakhe ayishiye emotweni, uyiphathe uyayiphekhela, ayiphathela amalantshi, ayiphathela izinto ezi-expensive, idlela ezikhaftini ezibizayo le nja le. And uma kafikile emcimbini ekhaya lo muntu akalali because kufanele ahambe ayonesa ayononosa le nja yakhe. Uthi kwahamba isikhathi sonke sixakene nento ukuthi ukhazini hey uphila i-soft life, ukhazini hey nenja yakhe, ukhazini hey ngathi umlungu. Uthi lapho indlu abahlala kuyona i-estate, abahlala kuyona isithabathaba se-estate, udeda ngendlala and uhlala yedwa qoba nale nja yakhe qha. Unemali, ushintshanisa izimoto kodwa akekho umuntu omaziyo ukuthi usebenza msebenzi muni. Kodwa-ke imali yakhe ayiphisani, be rest assured ukuthi imali kakhazini yayingaphisani at all. Wawungaxakeka ukhala uze uhambe ngesisu, wayengekakuningi ngisho isenti kuleyo mali yakhe. Uthi kwenzeka ngoba impilo. Uthi kwenzeka ukhazini, uthi mind ngikhohlwa kuntshela ukuthi wa-highlight into eyayibalulekile ukuthi ukhazini ngendlela ayemuhle ngakhona. Ukhazini wayemuhle, le nja leyo ukufike ngelinye ilanga nje bebhizi behleli begonene kusofa imkhotha. Wayemuhle ephuphuzela uboya ebusweni, emuhle ngale ndlela leyo ukuthi noma umbuka umhalele ngazi ukuthi ungavela umbambe umlumi kwasawena. Uthi abantu besilisa bemthanda beziwela nje ukhazini, amadoda right empilweni, obona kahle ukuthi le mengashela mina ngavele ingathi 1 ngithi 2. Ukhazini engawafuni lawo madoda ethe nca kule nja. Nathi saze sasola ukuthi cha, kusho ukuthi le nja bayalala na or kwenzakalani. We didn't know, we were just confused nje as a family ukuthi kanti kahle umzala nale nja kwenzakalani. Uthi Malwandle, ngicela ukukutshela ukuthi la kwavela khona izinto was the time la ukhazini khona. Uthi naye akazi ukuthi waphunyuka or kwenzakalani kanjani, kodwa ukhazini kwenze ukuthi ahlangane nomuntu wesilisa nje owamnqoba somehow. Wajola nalo bhuti, akuphilanga ngisho inyanga ejole nalo bhuti, wamitha. Uthe makamitha ukhazini kuthiwa inja yayingenasikhwele inja, yayibhubhi inja. Uthi kuthema kuzalwa ingane it became worse because inja ingayifuni nokuyibona ingane. Kwakuhlezwe kugadele nja ukuthi ingakhonkothi ingane ngoba yayibonakala ukuthi inja inesikhwele, ayifuni next esondela kukhazini lo, inomona ngaye. Uthi la kwenzeka khona last straw was where ingane isele ne-helper one of the days ukhazini ehambe izindlela zakhe, kusho ukuthi phela sekaqala ukuba busy ngoba usenanengane. Kuthiwa kwavele kwenzeka umhlola ingane yayisela ku 3 months 4 months, kuthiwa inja yavele yadonsa i-crib, angazi i-crib kanjani, hlephula i-crib noma ingane yayisekhawuthini or kwenzakalani, kodwa nje inja kuthiwa vele yayidonsa ingane, yayidonsela yidaqaza phansi, idaca phansi ingane, yayidlavuna inja ingane, yayiluma inja ingane, kwakulenga amathumbu ngaphandle, wahayiza ubumaye. Uthi majina-ke kuma-estates, uma ngabe uhayiza kwi-estates, people bakuzwa kudala ukuthi yahayiza i-helper, yashaya i-alarm ngenhlanhla kunama-alarm, yashaya into-ke ekhalayo-ke yayofikelela endlini ama-security, ama-security ngemoto egijima, athi mefika afika abona lesimanga somhlola inja idla ingane live, ayisakhali ingane, akasayisakhali helper, ayazi yenze njani. Ama-security out of, because phela ama-security aphasa kuma-estates ila aphathe ibhama ngithi osibanibani angazi shonini nazi into zama-security. Kuthiwa vele akhipha isibhama idubula le nja. Uthiwa wathi ukhazini mekafika ezwe ukuthi le nja idutshulwa ama-security, wavula i-case inhlobo umlilo ngakhona ukuthi inja akalweli ukuthi inja idle ingane, ulwela ukuthi ama-security adubule inja. Kuthiwa loyo ngane azange iphile, yafika esibhedlela yashona ingane ngoba inja yayidlebhuza yayiluma ubuso, yayiluma isisu, amathumba ayilenga ngaphandle, kuyinto nje esabekayo. Up to a point la athi khona mengabe wabophisa ama-security ukuthi adubule inja yakhe. Everybody was questioning ukuthi umzala ngane concern ukuthi ama-security adubule inja, akanayo concern ukuthi ingane ifile ibulawe inja, into enjani le? Everybody was confused. Kodwa-ke isimanga-ke la kwavela khona amaqiniso ukuthi ingane leyo ayingcwatshwanga, kwazi akekho wazi ukuthi ingane yaphelela, kodwa ingane ayingcwatshwanga. Owesibili, emveni kwaleso sigameko senja idle ingane,
Soft life kaMzala yashabalala nje one by one, iy'moto zanyamalala one by one, everything. Uthi ngikhuluma nawe nje lo mzala engikhuluma nawe njengamanje ubhuquzela okushini nathi unomjondolo wakhe e-backroom, back ekhaya kokwabo, la kwacaca khona ukuthi kusho ukuthi into yayinomkhuba phakathi nenja, kusho ukuthi wenza into ekwakungafanele ayenze. Aqome, amithele omunye umuntu ngoba kusho ukuthi kwakufanele adile nalenja nje, and kwasekucacile vele indlela akwakungakhona ukuthi lo muntu uyalala nalenja, kangangokuthi wayengavakasheleki loya muntu. Wawufika uzimisele ngokuthi uye esiLungwini uyohlala i-soft life phela, mhlawumbe uzohlala noma u-2 days noma wawungeke uze uhlale nabo boyi-2. Babethandana nenja such that engazukuthi ikhaphuli le esanda kujola or ekwi-honeymoon ngendlela okwakunyanyisa ngayo. Kuthiwa uvele unyange nje ubone ukuthi uzuze ungazi nawe noma ngisho ekhishini esiphi isitshe kufanele usibambe, esiphi kufanele usiyeke ngoba lenja idlela emapletini njengomuntu. Igrillelwe iziteki ezibizayo ram steak, o-T-bone steak, obani, idla amaqanda athosiwe njengomuntu. So nje uthi kwakunyanyisa, uthi even ngisho ifamily yakhe-ke uMzala engamvakasheli because of that. Imikhuba eyenziwa abantu ngey'lwane nezinja siloke sithi ama-pet. Nezinyoka zingene kanje siloke sithi hayi iy'nyoka seziyafuya manje uyakwazi ukuyoyithenga e-pet shop pet shop mayfuthi. Ubani ofuye into ehlala ehlathini? What do you expect uma uthatha into ehlala ehlathini uzoyifuya uzoyibeka endlini wena? Inja yesabelungu siyabazi benezinja bezithanda bezinakekela kodwa ayilali endlini, ayilali emashidini. Inendlu yayo inja emnyango, yes indlu iyaklinwa, inama-blanket abekwayo ukuthi kube comfortable, kube woma, yawashwa nezitsha zayo. Kodwa lezi ezilala emashidini, hayi ake nikhulumeni mhlampe khona into entsha engizoyizwa ngoba kuhlukene imibono ku-TikTok. If you want to follow this rain ohlangiswa izinja, ungamlandela uyombona, hayi uzoshaqeka. Uma ungawabuka nje amavidiyo yakhe one by one, each and every time she posts. Akaphosti-ke kaningi shem, hhayi akaphosti kaningi, kodwa mhla ephostile be rest assured shaya 1 million, awupheli u-2 days engazishayanga 1 million views. Amavidiyo wakhe anama-less views agijima ko-600K views, nothing less than 500K. Is this normal? Uthande inja, uyayilala, uhlala naye endlini, inamashidi. Kona vele khona sekuthiwa-ke uyajola lo Rini wakhona enalezi zinja azikhotha ezimkhothayo, bakhothanana. Eyiphi indoda engamela ukuyoqabula umlomo kade ubhizi ukhothwa izinja? Hey! Hayi uyayibona imikhuba esiyibona ku-2026 esiyibona ezinsukwini zokugcina. Sala usubuya. Hayi sala usubuya ulanda ibandla lakho, konakele emhlabeni, liyabhubha. Asihlangane endabeni elandelayo, nawe uma uneyakho indaba don't forget to DM me. Kodwa ngithi kusofa sikhamisile sibabaza izindaba zabantu ezingasifuni, kodwa kunjalo nje siyazithanda. Ngiyathemba ubenzile kubulungiswa Nkosi yami, ungaweqa ama-adverts ngoba nami mhlampe ngelinye ilanga ku-YouTube yongiphi imali nami ngiyothenga eyami inja phela ngisingile. Nkosi yami, uma ngabe ukhohliwe waweqa-ke ngicela uphinde uyibuke le video umute nje kudlala ama-adverts. Ngiyabonga.